Battles of the two. Kwinya noMofayi ngiyalala noma ngiyavuka. Awusona manje. Igwinya neMofayi. The battles of the two. Kwinya oMofayi. Hayi soke sizi yini ezowina. Hayi ngalazi ke igwinya liqhumba phansi. Kanendawo uMofayi uba liqhumba phansi. So guys, amalama noPoloni. Back up. Sharp hands. So ngibona ngizolala noma ngizoba ne-energy. Ha so ke sibo. Ake mpelanda. Ake mpelanda. Awuzoke sizwe namhlanje. Hawu. Leya manga. Sona nje. Hayi sibo. Hayi Mofayi. Ayikhona abafana. Ngiyakwenza zaphezulu. Sibonenzani ikwenza zaphezulu. Hayi bafana, ayikhona sibo. Hayi phela ndaba akunaMofayi skipper na adverse ne yeast. Oqhuma phansi. SheMofayi ejabule phakathi. Ngigwinya ke. Hayi nayi ngidaphe ngayiphumelele endlini. Thomas Mapete igwinya neMofayi. Aphuma lina. Hayi indaba yoChiefs noPirates. Nayi idaphe ngempela. Hayi ngidraw. Hayi ngidro ngiyalala noma ngiyavuka. Bejile futhi. Bejele igwinyaka. Igwinya lidala ngiyalazi umntana. Angizweli mambala. Ngivole edithe ushamkhule omncane. Ngifikile igwinya eFacebook. Lidala igwinya. Hayi bafana, hayi sibo, ayikhona abafana. Mofayi ayikhona abafana. Ngamthi ngigxile egwinyeni. Ngigxile egwinyeni. Maseleni ngaka iMofayi isuhafu negwinya selelincane. Hayi kulungile gwinya banavuma ba. Ngizohlanganyana namaphilisi okulala kwaFayi. iMofayi ihamba phambili. Yenzeka leyo.